Nginibingelele la ekhaya la sichaza khona amaphupho. Uma ukuthi umusha and awukazi ushaya subscribe, ngicela ushaya subscribe, share link uceleke nabanye bese subscribe la khama ukuthi ke le video ibuka ku TikTok. Share follow uthathe inamba ku bio noma ngi-inbox ucela inamba ukuze ke sibuza njalo ekseni uma nephupho lapha ku WhatsApp wethu wamaphupho. Khona buzile ukuthi ke engabe ukuphupha ngemithi kusho ukuthini. Ngizohlanganisa ke imithi leyo dokotela nemithi ke le yesintu. Ake ngene ke kukho lokhu kodwa mlaleli ngaphambi kokubulala ngicela ushaya subscribe uma ukuthi awukazi ushaya uphinde ushare nakwabanye ukuze ke nalabanye ke abanamaphupho bezowazi kabanzi ke ngamaphupho. Umuphupha ke uphuza umuthi kuwuphawu lenhlanhla enkulu ke leyo. Uma ke uphupha ngamakhambi kusho ukuthi ke umuntu omaziyo ogulayo uzoba ngcono maduzane nje. Kungasho ke nokuthi ke uzophumelela eksaseni lakho noma ke uma kunento ke ezamayo empilweni izophumelela noma ngithi izohamba kahle. Ukuphupha ke ngamaphilisi nokho nakho kuhle futhi kusho ukuthi ke uzophepha uma ke uhamba izwe. Ake sithi uhamba izwe elide bese ke uyaphupha uzohamba kahle ke uhambo lakho libe yimpumelelo. Mlaleli uma ukuthi umusha kule channel ungakhohlwa phela ukushare subscribe share link uceleke nabanye bezo subscribe ke bonke usinapho bezowazi kabanzi ukuthi ke amaphupho ababa nawo athini ngoba hey kubalekile ukuthi ke amaphupho esiwaphupha siwanake siwalalele futhi ngoba ke abadala indlela ke abasibonisa ngayo ngamaphupho. Ngicela ukubuze ke nawe la ku comment section iphupho ke obenalo bese ngibuya ke ne video ngizokhuluma ke ukuthi ngabe lelo phupho lakho libika ukuthini empilweni yakho. Nisale kahle.